Inkosini. Ya siyabala. Isoko lesi sikepe se-customer lesi yasithola kwa-TikTok. Yasibona kwa-TikTok yasithanda njengoba ubonaka abafowethu besiprimer beshaya ucegecege. Wasibona khona impela wasithanda. Siyasiprimer manje sizopendwa ukuze i-customer lijabule ngoba naso seliyasidinga. Njengoba ubona kumfowethu eshaya ucegecege nje la into adume ngazo. Indlela okhuluma ngayo ngathi ubekumsebenzi. Beyasho ukucegecege. Beyasho ukucegecege msami. Uyabona ne-customer ukuthi hayi sesiyaqeda yabo. Sekuyaqeda manje kusele emuva bokuyaphela uprimer sezoqhubeka ke sekupendwa ngombala koyi-original ke manje. Sekupendwa ngombala ke nizobona nobuhle baso yiso sonke lesi. Yabo phelile. Valekile manje angazi ukuthi ukhala ngani customer. Wonke ama-customer mayiphuma la ekhaya nje ubona lezi insizwa aphuma ejabule. Aphuma ejabule esinika amabhonasi. Manje nomnikazi wesikephe naye mase esezosilanda la azi ukuthi bayashaye ngento encane. Sibhekile into encane angeke singayibheki sibhekile. Beside umholo esiuholayo eqhamuka ngayo eceleni. Njengoba umfowethu esechazileke kunjalo bafowethu ibubuhle besikephe lokhu. Njengoba esechazile ngicabanga nizoyile impela. Umbona nje shaya into zakhe. Sibona